Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi umbuzo esiphiwe. Ngesuku lakhe lokuzalwa uZoe ufakile esigoqweni sakhe imali engangenani nalenzansi la $2. Ufake ama nickels nama quarters. Okumphe u16 ama coins awu16. Bakubuza la ukuthi ke mangaka ama nickels nama quarters afakiwe uZoe esiqoqweni sakhe. Asithi sothi uN wethu uzoba ama nickels, uQ wethu is equal to ama quarters ethu ukuze sikwazi ukwenza lesibalo ngendlela engcono. Uzosebenza kanye nami ke sisebenzisana nale ndaba incane abasinike yona ukuze sithole umphumela ngendlela yibalo. Sizothi N plus Q wethu usipha ba sinikiwe umphumela 16 kuthiwe ama coins angaphakathi esiqoqweni kutholakale awu16 ama nickels nama quarters ehlangene abe u16 ingakho sino N plus Q is equal to 16. Uma sisuka lapho simisa kanjani siyazi ukuthi inickel u0.05 siyazi ukuthi iquarter u0.25. Kuzokusiza ukuthi uma unikwa indatshana lencanyana uzikhumbuze noma uzifundise ukuthi osebenza ngako kuqonde ukuthini inickel kuqonde ukuthini iquarter. Nasike isibalo sethu siyaqhubeka uzosebenza kanye nami. Singasho ukuthi equals to 2 ngoba kuthiwe konke lokanako esiqoqweni kumupha malini kumupha u$2 okusho ukuthi kuwo wonke amasenti anawo noma bawahlanganisa kuphuma u16 egcineni imali kuba u$2. Asiqhubeke nesibalo sethu. Ngizobhala la N plus Q wethu usipha u16 ngiphinde ngibhale uQ is equal to 16 minus N. Zona abaleke zobe sisebenza ngazo ke lesi sokuqala siyazi ukuthi uQ noma kanjani kumele ubani ubumphumela wayo kuba u16 minus N. Uyabona ukuthi kancane sekuyafana nesibalo esijwayele ukuthi sinikwe sona. Hayi isibalo esibhalwe ngengalekwane nje incane. Okuzosipha ba minus u0.05 plus 0.25 sesiyafaka la esikhaleni sethu ekhwapheni siyavula 16 minus N ngoba bekuthiwe uQ njalo. Siyavala equals $2. Siyaqhubeka. Sebenza kanye nami. Siyeqa yenza njani? Siyo times angale phakathi ekhwapheni. Okuzosipha ba ngizomela ugijimise umqondo ke. 0.25 N equal to $2 lo besinawo vele. Yabona ukuthi ngathi mhlawumbe kuphi singathi kuyasusana noma sama indlela esoyenza ukuthi isibalo sibe lula. Uyabo singazama ngala ukuthi sisusane uma sofaka ba. Kuphi manje okusisalela? Yabona bangenela leli 0.05 N no 0.25 N kwabu 25 N plus 4 mina usipha u$2 wethu. Sizama ukuthola okuzosusana bayasusana sino minus 0.20 N wethu is equal $1 ethu lawa amabili. Siqhubeke. Sifuna ukususa nayo manje. Nangale ukwenza ngapha kumele ukwenze nangale. Suthola umphumela onjani uma kunje? Uthi ngibhalela ngendle.
uthola u-10. Ngakho u-n wethu siyazi ukuthi u-10, u-q wethu-ke nawo sesiyawubhala ngendlela ezwakala kangcono. U-q is equal to 16 minus 10 is equal to 6. Yabona sizwakala ngcono la ngidobele khona. Sesiyazi ukuthi u-q wethu u6, u-n wethu u10. Okusho kona ukuthi sesifikile kumphumela futhi sifike kahle ngoba phela naku kushiwo 16 ama-coins kade khona isiqoqoqweni. Nathi basiphuma sithi 10 plus 6 siyazi ukuthi sisele loba u16. Ngakho si right. Khumbula ukuthi ke i-nickel liubani li5, ngakho sithi 0.50, i-quarter luba lu-1.5. Ngakho buhlanganisa lokuthola umphumela onjani ukuthi yebo impela ube no $2.